Nakubantu abathandanayo akuhlale kumnandi. Kunokwenzeka nje kwezinye izinsuku ngaphambi kokuthi kuyolalwa kuvele kuqale ingxabano, umama nobaba walelo khaya bangene ekameleni labo bangasakhulumisani. Basizwe yikho lokho ukuthi balala ku-queen bed. Umbhede omkhulukazi ubasize ngokuthi yiloyo naloyo ulale ekugcineni kombhede ngendlela yokuthi uma omunye wabangaphenduka kabi angawuwela phansi. Kuze kuse hluthu bangakhulumisananga bangathintananga. Ingabe oqala ovukile wenzela omunye ikhofi, omunye avela ngamenzeli ikhofi ovuke ekuqala. Umama wakhona ngabe ujwayele ukuthi ngabe kukhona okuphezulu ekhabetheni afuna ukukuthatha, uvamise kubiza ubaba weingane zakhe uthi hey baba ngicela ungithathele nayo into nayo angifinyeleli uyangazi ngimfishane. Hayi lelo langa bacabene ngakhona umthola sekagibele phezulu kwezinto antontomela lapha afuna kuthatha izinto eziphezulu. Angene naloyo baba walelo khaya akafuni ukumsiza, akafuni nokumkhulumisa, avele achubeka akuhlabela ingoma yakhe yomaskandi. Hey mina ngithathe umuntu onenkani, uyishayela ingoma yakhe, uyishayela ingoma yakhe. Nakhona le ngoma ayaziwa, ingoma nje yeyishanji, wonke lamagama abheke kunkosikazi wakhe. Nonkosikazi wakhe uyishayela ingoma kaBeyonce, akafuni ukumnanga, akafuni nokumbuka emehlweni nomuntu ashade naye. Bese kuyenzeka kufika umuntu oyisihlobo noma umngani wenu kulelo khaya kanti nisacabene nomuntu wakho. Akangena ngene ngenye injabulo, angene asabuza izingane ukuthi hawu uphi uyibani, animbize ngifuna ukumbona, usunganani manje. Bavele babukane avela abona umama la ekhaya ukuthi hawu yabona manje ngizovele ngiyibize lengane ebizwa ngilo ozivakashele khona kungazojampisa ukuthi asikhulumisani nalo baba la ekhaya kulamalanga, kukhona into esiyibangayo. Avela abize lengane nakhona uyibiza ngokuhluthuleka. Yesipho uyakubiza uyibani lana ozivakashele uthi ufuna ukukubona. Ashaphumela ngaphandle nakhona bekangayimiselanga ukuthi ufuna ukuwasha izingubo. Angene endlini adilize izingubo, akhiphe isewardrobhini, akhiphe kulalwa ngazo, ayifake ebhadini azixovaxove athi hawu wawasha nje izingubo ngifikile nginivakashele kudala nganigcina kusho isivakashi njalo. Athi hayi ningakhuluma nobaba lapha endlini, mina ngila ngaphandle ngiza kubona bese uphuma bese ngiyakuphelezela. Hayi akhulume nobaba la ekhaya lo vakashile aphinde eze la kulo la ngaphandle manje oziwashisa izingubo, ufuna nje kuba busy kuze bangazohlala bonke bese kuyaxoxwa kube ngathi usuxolile kanti yena hayi usayibambile la kuthenini kuyaliwa la ekhaya. Bese kuyenzeka ubaba la ekhaya aphume emnyango athi we mama ngicela uthelele uyibani lo zivakashele udilinki ulapha efrijini, umthelele nje bese uthuma izingane amabhisikiti. Uva phenweni wo wena uthenge udilinki wawufaka efrijini. Athi hawu usuphelile na Coca-Cola le bengiyifaka efrijini njengoba songiphendula kanje. Athi hayi zicheckele wena ngisho nawe unawo amehlo wo futhi iyaphuma seyikhona manje imali yamabhisikiti. Mina kule mali le yokujoyina istokfela bengiyicela izolo bunganayo bubabaza ukuthi mina ngimosha imali ngithenga amathaphawe ngijoyine itokfela ngijoyine istrati nginama insurance angapheli, kodwa nje kwafika izihlobo zakho sekumele bathengelwe amadilinki. Wena bathelele, wena angisho usipho uyakwazi nawe ukumnika imali ukuthi aye esitolo ayothenga amabhisikiti. Yenza lokho ungibizelani mina ngisho uyangibona ngiyawasha. Vele lo olaphakathi endlini so yezwa manje ukuthi hayi ngathi sekuphonswana ngamagama. Avela athi hayi we baba hayi mina ngisuthi ufuna ukuthi angayingeni phela. Afuna ukuthi angayingena. Hayi mina ngisuthi hawu manje ngiyakuzwa lapho uthi abangithelele idrink bese kuthunya umntwana ukuthi ayongithengela amabhisikiti. Hayi mina ngi-right hayi no ningangenzeli lutho. Wenzela lokuthi bangaqhubeki nokucabana ngoba uyabona ukuthi vele seyishubile ibhemile. Hayi ubaba khona angaziqikeleli phasi athi mara lesikhathi lesi akusiso ukuthi isikhathi kube manje siphonsana ngamagama. Waye ungangitsheli kahle ukuthi idrink iphelile efrijini. Athi wena awunamehlo, wena awunazandla. Uma kuvakasha umuntu la ekhaya kumele kuphakame mina ngimenzele ukudla, ngimenzele yonke into. Wena into nje okwazi ukuyenza ucevuza izindaba, kodwa la ekhaya kumele nje kuphuma imali ukuthi isize mina ezintweni zami ayiphumi. Yazi lo vakashile aze afuna ukuvalelisa manje akasazi naye ukuthi
uma avalelisa sekungathi uyohamba aphaphazisa le ndaba igcwala ilokishi lonke lokuthi hey phela lapha ngithola ibhemile abazwani bebaphonsana ngamagama phambi kwami akasazi naye ukuthi enzeni.